Alright, so kule episode uTimoni beno Sticks benza ukuthi uRambo akhale. Yes, uRambo akhala aphume mbi inyembezi. Wena uma ungafuni ukukhala, you better hit the subscribe button, my boy. And shout out to Sesanati Studio for coming back. Right, here we go. Oh my Alenla, sikhathele umsangano manje. Sayele nakuphela. Ngibonile abaningi sibaxoshile ngoba sofuna umsangano emcimbini wethu. Asinasikhathi sokudlala. If now ngiyamazi lo mjita lo. Yambo lo mva ngazi ba mjita Sticks angini ba 1 2 3. Lo wes4 ngathi ngiyamazi. Athi khona ilo lento yakhe ipage like angazi noma kodwa ngathi nje ushaya ingoma. Uma ngiyithola ichannel lakhe ngizoyiveza nje manje. Ungangibuzi mfethu ukuthi le ngoma ingani because nami angazi ukuthi mfethu le ngoma ingani. Angazi nokuthi mfethu ngizokhuluma ngani because angiyazi ukuthi le ngoma ikhuluma ngani. uzazi ukuthi ula uzosenza umsangano, cela uhambe. Kodwa ngiyamfanisa. Uplayed inja mfethu. Hayike, siyathemba usobona amathanda ngempela ke manje. Wozani? Mina nakhetha ukuhamba kwe-plastic gang benizongena imali emcimbini wethu kodwa sitsheleni ukuthi nizosenzelana. Oh hayi, thina sicula umaskandi. Bazwane but maskandi Nkosi yami. Mina igama lami lokucula ngigcwamelisha sha. Lo igama lakhe Gcwamelisha sha. Mina Mfethu. ke ugcwamelisha sha. Osaba mawu3. Abakho bawu2. owami uwodwa. Yeah. Sesingaqala. Ya, seningaqala. Machita. Ngamelisha sha. Machita. Sowenza nje kodwa sipracticeile. Masikandulula kabi. Ngizoshinto mina. Yabo abantu bathi umaskandulula kabi. Shuthi abayazi into abazoyenza. Osho nje sebezoyenza umsangano. Ngoma iziyophela. Sizona Machita. Yes. Easy. Yeah. Hayi, menzile ngcono. Yabo la mjita lo ngiyamazi. 1 2 3 go. Ayumlabala. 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 Bethi ngiyazama ukuyibamba angikwazi mfethu wenzani manje khuphuka Sticks kwini manje mfethu. Hayi like come on dog. Awukhuphuka Machita sone akhuphuka man. Awungeke. Imali uthina ngizwanga. Awukhuphuka Machita sone akhuphuka man. Hayi. Khuphuka. Into engagenzi ngeweekend ngoba ingaya esikoleni khuphuka. Into engageze weekend obinga esikoleni. Hey yo bro, weekend manje angakisi. Alright. Angakisa 16 ngithanda kuvuka. Kodwa ngeke. Angathi lapho uqinisile ebhlaka abana mazi. Sone akhuphuka man. Hayi. Awungeke. Sangamele kuyekwa. Hawu mfowethu, bengithi ngikuphi ithakazelo nje mina. Awungeke. Ithakazele nje. Kanti unamanga limenza ugeze weekend. Cha nawo amanga. Manje kusho ngomeni lokho. Manje. Oh yeah, phambi kwabantu. Yenini, kuba ngathi adinga practice bilani emumva ntedela abanye. Yo, this hot. Yazi bazobiza ba. Futhi uzovuma. Hawu angeke ngavuma. Imali lezothola lapha. Sticks ombize ntwana. Hayibo. Lekhawunenja nje.
Kenawo wena Ram. Sana umemeze dog. Ayingeke bafethu yazini unozivela simmemeze lo mjidi. Wow, serious. Abafethu nathanda labo ungiqopela. Bangiqopela ngenqa, bangiqopela ngeyiphansi. Ngaziphi le movie mengiyibuka manje. Skeleton. Bama mebe skeleton. Hayi, yo. Hayi. Vele mthitata ngimsolo ukuthi kade vele lo elokhe drop ama hint ukuthi angifuni ukutsho lelo gama ngoba angifuni ukuthi ningizone, alright. Akade drop manje umdanso wakho manje uphakamisa unyawo phakamisela unyawo umfana dog wena ushona phansi for ulova sales like bafethu ne serious ngempilo. Phela ningaba hyped for umjida just for umoyini. Kodwa leyo ukuthi nize niphakamisa unyawo hayi ngeke is not to make sure. Naleyo ushona phansi uthi come on bafethu hayi. Bobo wenzani mfethu? Hayi. Hayi ngeke. Hayi bo. Ngeke afethu. Awama-train ninjas afethu. Yahamba biza ama-train ninjas. Ngoba they are one of like my favorite characters in this life. Wait. Double skeleton. Skeleton Twan. Usifundisa ukudansa phela siyazi ukuthi wena Tsebo ukudansa la elokhini. Sithi fafa ngefoni mntwana. Yahlanya nini emakhanda. Ngaze ningikhiphe endlini. Ningikhiphe ukudansa. Yahlanya. Simoya skeleton mfethu sizwe mfethu. Uluya no Blade banomshado. Nemshado nabafuna abantu abazophefuma Mshado. Ethi ningapha kwenu. Umshado. Why mina mengazi ngayo yonke lento le. Wathi bazoba nomshado damn. Ufundisa ukudansa mfethu. Uzothola imali lapho uzohlomula nawe. Yebo futhi anginandaba nokuthi nifunani mina. Yazi sonke lesikhathi ngilokhu ngithi nizoza kumina nizoxolisa. Nizofuna ukudansa. Xoliselana. Kunya wonke bafethu. Yini? Naqaleka manje. Sami ngixayekile dog. Bafethu misana ukuyithusa. Sengidlule imene inzima kabi phambi kwenu. Kodwa akekho owayixanga ngami. Oh. Usho ngesikhathi kade uhlanya. Usho ngesikhathi kade uhlanya. Oh. Hayi singiyamuzwa ukuthi. Like serious dog. Azini mazi. Angifuni ukuqamba amanga ngithi ngithola abangani la kunina. Kodwa sekangicacela usanikaze nabanandaba nami. Sekangicacela ukuthi angisoze ngabe ingxenye yenu. Laba dinga abantu abahlanya okay abahlanya so Ukuphuma kahle. abantu abahleki. Skeleton saxolisa skeleton sixolele. Saxolisa. Ngathi ngixolisa abanase into yosizo like serious. Skeleton. Mawuthi musana ungi-actela manje. Angisiyena udirector. Nona Ram, nawe Timon. Nenzani ngesikhathi iplastic ngingishaya phambi kwenu? Nenzani? Wenzani kodwa like serious dog. Into le ifana nokuthi like mina ngihamba nolova bami fika abanyolova futhi abadala nje fike bengishaye. Olova bami bazowenza ngoba bawodanga bami. Odayi ngeke yazi. Phela ngilomjida lo ngathiwa ushaya umuthi ubani? Ngamkhohlwa. Ubani? Manje ukukhumbula. Ba umphathwa bangenifike kubo Blade. Ngamkhohlwa Mama ngibona usizo kumina.
After unyaka wonke bafethu. Hey. Yazini bafethu. Sicela ukukhamba. Sicela ukuphuma kanje. Uyacela ngabe uyahamba. Bafethu, come on dog. Come on. Mntana memele ubolo. Ngicela umjecela ukujida ukuhamba, uhamba yini? Ayo na skeleton usisi man. Sungazibamba amaqhuba ngonyaka odlule. Angizwa bhuti. Uthumile usisi. Usho wena tukhuluma noba. Mfethu yo. Mfethu ngixaka umuntu mfethu othi ukhuluma nami asabuza ukhuluma nami like dog ngikhuluma nawe. Uze washo igama lakho uthi wena skeleton usizi. Mina understand lapho uthi hayi wena usizi wangasho igama lakho. Usazobuza uthi usho mina uthi usizi like dog ngikhuluma noba yabo. Yayangicika umuntu onja nalabantu ethi wena ungazi wena angikwazi kanjani sihlezi lidlala nawe ibhola lama sizontshetha ngikwazi like dog. Wethu mawunike yana mfethu silwe manje iphele imali then. Ngishaya mathi ngiyashaya ungishaya mathi ngiyashaya. Iphele imali benkulu manje kubiza omalume aye. Uma usisi manje. Uma usisi. Ha Rambo, uyamsaba, uyabaleka. Hayi angimsabi. Futhi angibaleki ngivula ispace. uRambo mina ngimsabi skeleton. Unamanga, uyabaleka. Ubaleka. Hayi angibaleki ngivula ispace. Bala phela Sondela. Socwala Rambo. Bala. Namazivale Yazivale ubuyazi uthi uyena usisi. Cha meqojeme lo. Yo. Uthi uyamuqojeme abe sengibomvu. Angabe sengibomvu saka. Hayi ngimsabi skeleton mina. Ishonto ezongicika khona ngizovala ispace. If ngisaphi phela sondela. Shayisa khona uzogcwala ngeghost. Hayi angiyisabi mina ipoke. Angiyisabi. Ngithanda ishonto ezongicika bese ngiyasondela lapha. Ngimsabi skeleton ngamshaya. Okay ke. Onawo mfethu. Yo, ngathi ngisheshe ngaphoza. Yo. Kheke. Ngeke nazo zonke izinto ngazisho dog. Yo, Ufake ke. Onawo ubaba. Ufadalesi. Solokhu wazala wena ukazi ombona ubaba kahle ubaba ayike ama train ninjas ayingeke abala bahlahla bekho right. Abekho right. End of discussion abekho right. Nami nje mama senjoyini nami ngabe one of the trainees saba ama 4 ninjas. wena empilweni yakho uyi-unknown fact empilweni yakho. Unknown fact. Hayi Timon. uRambo akazambona ubaba wakhe. Wasif ubaba wakhe wangari. Damn bro. Yakhala yo. Gege offense. Yo, Evelyn offense ayingeke offense. Yo. Ha. Gay offense. Ha. Gay offense. Gay. Yakhala. Yo. Okay, ngixolisa kuhlanga ngayo mfethu maxede bro yakhala nje. Ayikataye ngathi ubaba wakho wangare. Ubaba wakho foreigner. It's okay, like okay. Bafethu umegasho ukuthi isho bafethu itenzo umkhaya, itenzo umcika mhlawumbe njengokuthi wena wawuyibhoshela samncane. Kodwa le nto uzofaka abazali homa abe sengiphinki angase ngiyipurple ngeke ngize ngibe boom benza ba purple mina kanjalo Yo. uyakhala qondile Uyakhala. bafethu kade ngisho laba bathanda ukusho into engiyishoyo bafethu okwesithathu besho into engiyishoyo Hey mina ma shothi nami sicela ukuphuma kanje. Yaphola ibhizinisi. uyacela futhi ngabe yahamba Peace. Manje uyakhala.
uzokhalela ukuthi ubaba wakho awumazi. Kodwa wena uthe asisho into esokucasula. Mina nginokulanda Rambo ntwana yami. Mawufuna ukumbona ubaba wakho, somela usebenze kanzima. Masuba successful, then uzombona eqhamuka. Yabo amamuvi akhulu lo. Ngisaphinde ngibone. Ngeke Sticks. Ngeke nawe Timoni andikahle mfethu. Ayena beni kancane. Hawu mfethu. Inkosi nibusise bafethu. Sebo. Yo, mfethu. This is the best episode, dog. Yo. Finally beze bebuye. Damn. Manje pho babakazi umbone nje isithumbeni. Uthini ma kumumuza ubaba wakho? Uzikhaya, usathana nje. Jawul. Ayuba. Sukhala jawul sathana. Damn. What serious mawukhala sathana jawula ngoba you are sad. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed that video, please go ahead and hit the like and subscribe button.